Kungena ke manje uLungisani Mavundla weMavundla Media lo wencwadi yesethembiso uye lo ofaka ujezi number 10 ongenayo Asibonakala iPensel bezama kaMavundla ejika indoda eyibulala kamnandi uMavundla ufike ne happy hour uyathanda ukubizwa nge-man of the match. Zobukisa ngempela ke Mavundla happy hour Mavundla happy hour Mavundla happy hour Mavundla happy hour Mavundla Mackenzie athola Mavundla aliveza ibhola happy hour ifikile na bathola ke moba athola Mavundla unyaka nencwadi yesethembiso Mvundla Lingenileke igoma elisha umthandeni umfoka amanqele. Niwela phala ujezi number 14.